njengamanje nginoSibusiso insizwa yakaSibiya udlalela yona iNtshontsha Stars. Uwine iMan of the Match. Unfortunately they couldn't make it and that's the end of their road with Dream Camp. Sizwa kithi udlale kahle kodwa konke lokho akureflectanga because ama results agcine engabanga mahle. Kodwa before ukhulume nayi into esikubonga ngayo kwiMan of the Match yakho isponsor sethu lesi Akhwili. Sizwa kanjani? Hayi ngihluku bafu ngihluku kakhulu ngoba silwile namajita sazama konke basi ngagcina futhi nami sesishaya ama penalty ngasho penalty yabo and amajita abesana lose confidence yabo because as a captain nami kumele ngabe ngayimela i-team yabo but sizamile saphuma ama quarter finals so bheka enye Dream Cup futhi yabo sibonge nethuba nje ukuthi iHollywood iAkhwili yabo basinikele opportunity le ukuthi nathi sikwazi ukuveza italent lethu. For sure. Sikhuluma ngegame yakho, you are very effective. Njalo mawuphethe ground, you are seen to be very dangerous. So what's the recipe behind the performance yakho? Ukusebenza kanzima bhuti wami akukho nje okudlula lokho ngumdlali oyimisela ngaso sonke isikhathi ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngijime nesimo kuphela as personal mina ngiyajima ngedwa eceleni yabo ngipush ukuthi nginethemba nami nokuthi one day ngizofika la professional ku PSA yabo ukuthi nathi ilamathuba la because ke emakhaya la ilamathuba la ukuthi nisivele talent because you never know ukuthi uba ubuka empilweni so asikhulume with your individual brilliance. Kuningi okubonisile namhlanje ukuthi umdlali capable, umdlali technically who is very good. You are also very skillful. Konke lokhu kwenziwa yini? Ngabe kune coaching that is behind okanye wena njalo mawuthola isikhathi uyazisebenza mentally ukuthi ukwazi improve game yakho? Yeah, kona in terms of coaching, I can name coach abaningi. Coach Bucks, Professor Ngubane, the legend, Mpuma ke academy yakho. Baningi nje yabo ukuthi ni labo coach laba sebenzisana nabo nami lapha eThekwini ibona abangisizayo kakhulu ukuthi nibabelivela kimi. Yabo coach Mzeleni baningi abengabasho, coach Xoko, coach Bucks baningi kakhulu. Yabo coach ababona italent la kimi abangitshela ukuthi sebenza kakhulu ntwana yabo ukuthi one day kuzolunga and nami ke ngokuyimisela kwami nokuthemba uNkulunkulu I believe in myself. Yabo hlezi ngitshela ukuthi noma ngathiwani mhlawumbe ngishobile ipenalty but I still have confidence in myself ukuthi one day nami kuzolunga. Sikhulume ngayo going forward mhlawumbe yini abantu abangayilindela kuwena? Kumina engakusho ukuthi since kusama pre-season manje kuningi abazokulindela kumina ukuthi nami ngizohamba ngiveze emathimini ngithatha isikhathi sami ngikwazi ukutriala kuma team yabo because currently manje anginayo i-team manje yabo so ngisayijimela ngedwa nje okwamanje. Good luck for the future boy. Ngiyabonga kakhulu.